News Avenue igama uSizwe Plus sibuyile asibuyanga sigalelekile asifikanga sigalele isiXhosa ngizama ukufunda ilimi sifikanga sigalelekile lapho ngikhuluma nomuntu obuXhosa hey manje ngizosho into ebheke eceleni akubikelele emakhaya nginemukele futhi kulolu sasazo olusuka la emusic KZN so namhlanje sino Dr. uDr uNdubelele uGlenn igama angibingelele Glenn siyabingelela Bloss mfowethu sibingelele nakubalaleli emakhaya ayisazani mfowethu ayisazani ukubona futhi kodwa Glenn ngiyazi ukuthi njabe ulana nje hot seat thina Glenn ngizokubekela nje ngithi mina if usila kwi News Avenue senze isiqiniseko sokuthi sikhulumela sibuzela abantu emakhaya icontent yethu is people driven understand that lento abayibuzayo emakhaya nge-NFP by the way uGlenn is representing i-NFP especially la eThekwini and uzoyichaza ukuthi wenzani ngiyazi ukuthi wenza into eziningi ezithinta nehhovisi lika MEC uShinga but ulana Glenn namhlanje but sovele sihlabe khona nje umxholini nezinkinga ezibhekene ngicela siqale ngeinkinga NFP elinye lamaqembu agijimisa necourt ngiyazi amaningi ayakwenza lokuthi ayisane ezinkantolo and stuff like that but iNFP okwamanje ngaphandle kokwenza iresearch ethini but ihamba phambili ekuyisana ezinkantolo kwabaholi ngikhuluma nje owayeqoke kuthena abe unobhala nayo qiqe inkantolo manje kwenzakalani Glenn angakhulumi kakhulu okay mfowethu no sibonge Bloss mfowethu for the invite mina ngumholi wentsha ku-NFP we-NFP Youth Movement elinye ze wings of the NFP zentsha so ngize lana ke on behalf of abantu abasha thank you very much for that invite mfowethu yebo uqinisile ukuthi iNFP iyangena iyaphuma enkantolo like any other political parties angifuni uvuma ke umuthi hayi thina sinqenqeza phambili but you are quite correct mfowethu ngoba phela I think that's lokho kuprove ukuthi democracy ku-NFP sinayo kakhulu ukondlula other political parties akuthiwa mhlawumbe uma umuntu ethize umuntu othile sekhulume into ukuthi ayigcinile ke angeke akhona ukuchallengewa ngoba usekhulumile usibanibani cha ku-NFP we a political party that has a democracy and that believes in a democracy if awonelisekanga ngento ethize you can challenge that thing within the processes of the party if ngalokho awonelisekanga futhi unalilungelo to go to ezinkantolo uyoza ukuthi inkantolo mhlawumbe zingakulekelela ngayo ngibalekela lapho ke Glenn ukuthi isikhathi esiningi besuwenza kanjalo awuniki yini izinto zakho ezingcolile manje usuyinekela umphakathi usuphumele ngaphandle why ngabe khona istructure ngaphakathi kwi-NFP ukuthi leyo mnqamla juqu bese sithathe le decision siqedile anikwazi ukuthatha izinto zenu ningise inkantolo because seni mhlambe no we do have leso structure kwi-NFP nayi disciplinary committee ehlalela zonke inkinga of discipline in the NFP we also do have a tribunal committee ehlalela nazo zonke futhi inkinga nakhona kulukhunjana ku-NFP but phela uma unganelisekanga within the processes esinazo ku-NFP akumelekanga ke manje ubeke manje usuthi hayi sugcinile if uyafuna and you do have and you are capable to go to court ungahamba enkantolo uye enkantolo uyoza ukuthi inkantolo mhlambi yona angeke ibe nayo enye perspective on that matter na but akuyona into engicabanga ukuthi ayifuna umsunguli weqembu le uzanela kaMagwaza Msibi because le qembu lisungulwe uzanela kaMagwaza Msibi lo mbangiswano obakhona if memoriam ngiseva kahle doc kuye kwaba nesimo sokuthi nihlulele na ukukhokhela iqembu ukuthi lingenele ama-election i-disaster yes no umfowethu uma movies at kaMagwaza Msibi may her soul continue to rest in peace and power akaze alisungulele iqembu NFP for ukuthi kubangiswane and so forth but siyazi ukuthi uma ukwi political arena
lokho kulindelekile ukuthi kubangiswane manje wangena nje kwi-political arena that is it's expected ukuthi kwenzeke. For example, look at EMK ayikaqedi unyaka izawuqeda manje ngo-December, but inkinga eseyinazo mhlambe ngasho ngithi zondlula neze-NFP sebeye enkantolo nabo kaningi kabi, not only in KZN, not only national, in Mpumalanga, everywhere uyabo. So uyayicitha le ukuthi ngiqeqeleza phambili. hayi lutho futhi ingako ngishiye ngasho ngathi no, I'm objecting that yabo. With contempt to hayi futhi hayi nali iqembu lingakaqedi nonyaka but nje hey sesiyokuningi ngalo yabo dokotela ngiyahoxisa. Once you land in the arena of politics mfowethu kulindelekile lokho vele ukuthi umdonsiswano ube khona, but the key main thing i-NFP that was founded for is to service umphakathi wase-South Africa, is to service the marginalized people. Ngicabanga ukuthi ngizothi bengibuza dokotela ngibuze especially wena uzobe ungitshela ngokwe-youth, i-position ye-youth. Ngifuna ukucheck la dokotela kunenkinga ezikhona futhi kwi-NFP njengamanje. I think ithinta umholi wesifundazwe saKwaZulu Natal uMbali Shinga, zithinte upresident weqembu. Kwenzakalani dokotela? Mfowethu, I would not really call them inkinga because the two leaders are working very fine as far as I know. No. Okay, ngiya understand that dokotela zobuzama ukuyispina le dokotela i-reality ithi silala namhlanje uvuke ekseni kuthiwa uShinga uyaphuma as the MEC, sekuzongena upresident weqembu, and upresident weqembu back then sike sezwe sekuthiwa ufuna ukuba imeya yendaweni ethize yaseZululand. I think inkatha objected to that. Kwabuye kwaba ne-situation yokuthi you understand nje zonke. Yes, that's where I'm going. That's where I'm going. Nozandile ngathi ubuye wazama nakhona futhi umholi upresident weqembu uthi naye amsuse as a deputy mayor yala eThekwini. Kwaba ne-situation futhi mfowethu uNdabandaba i-memoriam ife kumina uNdabandaba I think kwaba ne-situation ethi ayifani. Kwenzakalani eqenjini? That's where I'm going mfowethu. I do not want the public to point fingers on our president. President ngoba ngishilo ngathi in the NFP there are systems and processes, and we also do have committees for everything. Sine committee esibiza ngoba a deployment committee, yiyo that deploys even president naye currently as he's a councillor in Zululand municipality, he is deployed by that committee. So everything that has to do with deployment yenzwa iliyo committee. So I do not want us or the public to point fingers to our president. President wethu akazithathela izinqumo for anything that regards to deployment, but it's the deployment committee. So konke mhlambo ke wakuzwa, I do not want us to blame it into onto president. Yes, basebenzisa igama lakhe but akuyena mhlambe abafowethu that serves. Wena doc, if abantu besebenzisa igama lami ngendlela engibonayo ukuthi wrong, ngeke ngiphumele ubala ngithi not under igama lami, my name. Understand ukuthi nikhulume kanjeni. Ngiyayiqhelelanisa, you distance yourself from such utterances eyisuka kulabo bantu. Understand? Uke wakwenza lokho after the incident that you've just mentioned of uComrade uMbali Shinga ngathi uya withdrawn from legislature and stuff. Uke wavela upresident after that wakusho lokho on behalf of his personal capacity ukuthi cha bengeyena abafowethu that serves kwi deployment committee with the acting general secretary okushuthi mhlambe bayageja in knowing the processes and the systems of government, more especially mhlambe in municipalities and in legislature, ngoba phela indlela i-political parties or i-NFP yenza ngayo ayifani indlela ugovernment enza ngayo. So mhlambe kwakukugeja lapho kubafowethu that serves on those committees, but ke manje ngoba phela ibili igama lika president ebelihamba phambili, so yourself and other journalists will portray him as umuntu mhlambe uhambe egudluza abantu, but cha akunjalo.
ngiyakuzwa sisahleli naye udokotela lo Glenn uNdubelele. uGlenn Ndubelele ngiyazi sisijwayele kakhulu lesibongo ngala kuleli side kodwa sizosijwayela ngoba usekhona. Akafika ngokugalelekile and I got it right this time. Ayambuyele kodwa dokotela Khoza angifuni sisheshe sibalekele le thinta upresident kodwa mhlambe singayipaka kancane. Ake ngibuze nje iNFP iYouth Wing, are you happy with i-deployee yenu laphana e-legislature ukumbali Shinga? We are extremely happy. Yini nithi ni happy? We are extremely happy because uhamba exactly on the footsteps noma on the founding principles of iNFP. Ukhumbule iNFP ngenkathi iqalo uMama uVisit Kamakhwaza Msibi wathi usinikeza islogan esithi nothing else but service delivery. Esithi kukho konke okukhona because the political parties ezikhona eSouth Africa sezakhohlwa ngabantu. They are busy with corruption and other things. Wathi iNFP yona isungulela into eyodwa to service umphakathi. Siyambona uComrade uMbalishinga uhamba isifundazwe sase KZN sonke and akakhethile ukuthi when you are affiliated with ANC or IFP or MK uservisa wonke umuntu kwisifundazwe sase KZN. So we are extremely happy ngoba wenza exactly lokhu uMama uVisit Kamakhwaza Msibi owayeqalile kona iNFP. Actually uma sibona yena we are reminded of uVisit Kamakhwaza Msibi. Thina sesibona ukuthi uvuke emathuneni uMama uVisit Kamakhwaza Msibi uma sibona yena uComrade uMbalishinga. Futhi uyasebenzela nini ukhetho lweni? Ukhetho olwe province. Ukhetho olulandelayo. Okay. Ukhetho olwe province nolka national luzoba ngo-2028. Yeah, 2028 in September kuzobe lujuwo lo province, then 2028 December luzobe lujuwo olka national. Hayi yona kuyazakala kuyathokozisa futhi ukuthi ni happy nge-deployee nokuMbalishinga futhi usenza lokhu enemthumutha yokwenza. We are very much happy. Hence ngikudismissa lokho ukuthi mhlambi zikhona inhlelo zokungathi angaphuma cha angeke aphume because uzoyiqeda ithena. Hayi uzoyiqeda. See NFP we are still very much happy ngaye. See and even not only NFP youth movement, see NFP general we are very much happy ngaye uzoyiqeda ithemu yakhe because wenza lokho esimthume kona e-legislature nakumnyango athunywe kona i-executive kwa DSD wenza kona exactly lokho athunywe kona. So we are very much happy ngaye. No siyakuzwa doc. Siyakuzwa. Yazi dokotela but angicabanga ukuthi mhlambe awukho happy ngeqembu neperformance yeqembu after the 29th of May because uShinga ngizwe kuthi unehlala esisodwa lapha eParliament. Futhi NFP is not doing justice when it comes to ucampaigna ukwenza yonke leyo nto because ngathi nalehlalo futhi kwadinga ukuthi sikhululelwe and all that stuff. Senjalo ukuthi zithini benibheka benibuyela evaluation and stuff sithini strategy esamanje going forward khona manje sikhuluma ngama local government elections athina abalungiselelo are okay now as abantu abasha especially because ngababona abadala sometimes abanawo amandla understand ukuthi today usophongolo kusasa fana bese Potchefstroom ngaba day fana bese Mnambithi understand that so lento kakhulu incika kunini bathina abantu on the ground. No mfowethu mhlamba ngiqale la because lokho kuke kwanda more especially khona enye political party ekhulumela safuthi ethi isihlalo seNFP sakhulunyelwa iMK eshoyo nje angazi mhlambi bona bagejwa mhlambi zinegotiations zabo ekukhulumeni neNFP but nje kungamampungu ukuthi isihlalo seNFP sakhulunyelwa mfowethu. uIEC une format ayisebenzisayo to calculate for i-seats zase-legislature. I-NFP ke isihlalo sayo yasithola not ngokwenzelelelwa not mhlambi ngokukhulunyelwa but yasithola through that format that is used by uIEC. Yabo so angiqale nje la but nje angibonge ukuthi khona esikubonayo ukuthi niyazama. Asazi ukuthi kwanele noma kwanele but siyayibona imizamo ngama Fridays siyabona lama t-shirts ayangena hayi impela nibiza ngani ama NFP Fridays? It's NFP Orange Fridays. Yes, it's NFP Orange Fridays. No mfowethu kuyinketho lezi ezidlulile yes mhlawumbe umuntu angasho athi we did not do well
as we thought that we will do. But not all, nina nithini I think yes, yes, ngisho njalo. kakhulu ukuthi Yes, ngisho njalo okushiwo ukuthi yinini. yes, ngisho njalo ukuthi we did not do well as we thought Yeah. ukuthi mhlambi sizokwenza ngakho. We are not happy. Angisho kanjalo ukuthi we are not happy. But ke the elections esiqhamuka kuwona noma esiphuma kuwona were very highly contested elections. Almost all political parties excluding one ebiyintsha did not do well. Yabo ewonke nje amaqembu ngoba nje no ANC eKZN baphuma from 50+1 bayowa from yabona nje namanye but likhona ithemba kulama elections alandelayo alikhona kakhulu ngoba usho nje ukuthi nje kuyabonakala ukuthi NFP ingenile kakhulu. Sibonga kakhulu nje imizamo yabo bonke ubuholi, more special ubuholi obulidwa ngene uComrade Mbalishinga la eKZN, that is doing their best in making sure that iNFP is visible enough in KZN by programs esiwenzayo on each and every Friday. We have Orange Fridays, and on any nangoluphi usuku we are very visible emphakathini esihlala kuwona. eThekwini yesterday besisemzumbe, koNongoma, everywhere where we go we make sure that we are very visible CNFP ngoba we are preparing for the local government elections esiya kuwona. Dr. I'm wishing you all the best with your party. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for sharing this khathi nathi namhlanje. Thank you very much, Dad. Don't Thank you you very dare much. do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7. Thank you very much. Sure.